Uthi uyasebenza. Inyanga yesibili le. Kodwa imali asiyiboni ukuthi uyenzani imali. Hawu bafu. Ngachaza nje ukuthi esipanini kwathiwa ngizohola mase ngiqeda umsebenzi. Njengoba manje umsebenzi angawuqeda, ngisabhizi ngiyasebenza. Ngoba ngibona ithuluzi, ngiphethe ithuluzi lami nje, ngiyosebenza. Hey, bafo le nto yakho angiyi-understand. Umsebenzi imuni lo owenzayo kanti? Hawu bafu, ngakutshela nje ukuthi kwathiwa mina angithatha amanzi ngapha, ngiwachithe ngapha. Ngisebenzise inkomishi ukuchitha amanzi. Njengamanje angikaqedi ukuchitha la manzi. Mase ngiqeda ukuchitha amanzi, ngizobe sengiyahola lo 1 million lo abangithembisa wona. Ngaqeda lo msebenzi 1 million ngizibuyele. Angifani nani. Ngisebenza la emandini ko Red Hill, bebe beliholele 90 rand. Ngisawusebenza bafu. Mangiqeda ukusebenza ngizothola imillion la. Ngosuku nje njalo nje umela lo msebenzi. Hayi mfethu khululeka. Hayi izinto zihamba kahle ngalana. Ninjani lapha emadolobheni? Sawa. Ngokubambela kancane. Yebo yebo bhuti. Ngicela ukuthi ukhona lo bhuti ekuthiwa uMagic. Bafo, hey, amukho uthe usanga sesipanini. Ey, engithunywe kuyena la uthe umalume ngizomlandela imali yakhe iphelile inyanga. Hey, awume kodwa nange eqhamuka. Ngingaze ngikhulume indaba eziningi mfethu. Yeah. Ilimaze ndawo zimere la pen, zimere la pen. Limaze ndawo zimere la pen. Madoda. Hey wendoda, hey, wadlula. Naba abantu bakho beze kuwena. Size kuwena lento. Yeah. Hayi bethe umalume ngizolanda leyo mpahla iphelile inyanga. Hawu. Ngamtshela nje wena umalume wakho ukuthi ngizomlethela imali yakhe mase ngiqeda umsebenzi. Ngoba laphana bathi mina ngizohola mase kuphela umsebenzi. Namanje angikaholi. Mase kuphela umsebenzi ngizobe ngiyawuthola u1 million wami mase ngiyamkhokhela lamasenti akhe. Ngicela umfike umtshele kanjalo. Awu ekuseni suhleli la. Ngizokubona bafo ngisaya etohweni. Hey, jaba leli toho lakho kodwa. Sana ungayiboni. Awu le mama mfowethu. Yebo njani Masineke? Bahle kabe yami. Hayi ku-right ku-right ngezwa. Beqinisile nje le mama. Ngijamela ilanga njengalo. Hawu, akuzwa lokho ndoda. Usakwazi ndaba. Hayi ngikhona mfethu. Yeah. Awusho mfethu, iblend do magic. Ah, lo usanda kwehla. Uye uthe uye esipane esuka la kumina. Mina mfethu angu-understand lo msebenzi walo mjida. Walo mjida ngisho eholile, awumboni ukuthi uholile noma aholile. Ngoba nolapha ethi usenza umsebenzi imoni. Indoda. Nami into engixaka ngale ndoda. Kodwa nje into ayisho kumina, kwathi lapha esipanini sakhe kuthiwa akakha amanzi ngala, awathele ngala. Angazi ke nami amanzi angakanani lamanzi angapheli. Kuyinkathi ehola. Uwakha mfethu athele ngala nangalana. Usho njalo kumina. Konje singakule nyanga mfethu konje. Inyanga yesifoli manje. Yesifoli manje. Konje uthe uMaphena sehambile noma sanda. Hayi usanda kuhamba manje. Yazi mhlambe singamfica uma ngase simlandele ndoda. Awuzama ukuthi simlande sithole ukuthi ngempela umjidi usebenza. Yazi ngempela usanda kuhamba ndoda. Yazi kakhulu isipani. Emasineke ila noma ingana? Uthe ungene ngala. Oh okay okay. Now asimgwa. Yasingene la, sasingene la. Fica nje la ngala. Konje wayesho nje lapha nalo. Ah. Yini ugiqola. Hayi. Hayibo ndoda. Indaba manje. Uyangibonisa kodwa? Hayibo ndoda. Mfethu, ngiyana lo. Hayibo ndoda uyazi uyena. Samsekela. Hayibo. Hayibo mfethu. Magic wenzani mfethu? Mfethu, wenzani wenzani? Into ayenzayo mfethu. Cabanga mina bonke ngathi uyasebenza. Ngangithi amanzi wakhe akho home owathele somewhere. Mfethu, into ayenzayo oqeda nini? Uqeda nini? Mfethu, wabhuti. Wenzani? Mfethu, wenzani? Wenzani? Ewena, Uma uthi uyasebenza inyanga engaka yini into ayenzayo mfethu? Waqeda nini lento enzayo? Niyabona madoda, ngiyasebenza nizongiphazamisa. Niyabona umsebenzi osangihlalele emngakanani ekusamele ngidile nawo. Usangiphazamisa madoda ngiyasebenza. Ungezohlanya wena. Sazoqeda idamu lonke ngenkomishi. Umagic. Hayi hayi hayi. Wayibona ukuthi uyakhula ekhanda wena wabona ukuthi ahlanje. Ayifuni inyanga mfethu lo muntu. Sigoduka, sigoduka mfethu. Sesimbambe. Madoda, madoda. Hey, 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 madoda. Nina laba nanithi angisebenzi, ngithola umsebenzi manje ozongikhokhela 1 million. Mengiqeda wonke lo msebenzi. Nje sengithi angingasebenzi. Ngifuna ngihlale nani manje ngibamba amajalidi. Ngiyasebenza, mengiqeda lo msebenzi ngithola 1 million. Ngicela ngiyeke ngisebenze. Ngeke le mama mfethu. Lo mjita mfethu uyagula mfethu lona ahlanye ekhaya. Yahlanya vele umjita wasekhaya mfethu. Sesiqoqa mfethu sesingene ekhaya simkhiphe mfethu. Hayi ngeke umjita wasekhaya Kwama mfethu. mfethu sesingenise emanzini lo mjita. Njalo umlungu wakhe mfethu lona. Hayi ngeke. Mfethu hey, ima ima. Hayi bo. Awuzwa yini? Ngiyasebenza. Sigoduka. Hayi kuqeda nini abantu? Hayi ngeke. Uqeda nini abantu? Ngiyasebenza bafethu. Ngiyasebenza bafethu. Uqeda nini? Hayi hayi. Bafethu ngiyasebenza. Hayi.